Imini yesabatha ibenhloko abangcwele. Sizobula ngehlabelelo 190 inkosi kusephama kwebandla.
Tina, I see the fear.
Amen. Benginesihloko ebengizokhuluma ngaso. Lesi sihloko besithi izimfundiso zikashembe Ngojehova Nombuso Wezulu. Kodwa mhlawumbe ngizothi ukwehluka kancane kuso noma ngokubanzi ngisakhuluma ngaso. Kodwa ekseni ngithathekile ngentshumayelo ekhulunywe umfundisi uNtuli ngesizathu sokuthi bekwentshumayelo efundisayo. Njengentshumayelo efundisayo engifisa ukuthi lokho umfundisi uNtuli okukhulumile uhlale engqondweni zenu. Ngoba ngakho siyokwazi ukungena ezulwini. Amen. Umfundisi uNtuli ukhulume ngesihloko esithi inkolo kaJehova nezinkolo zabantu. Kodwa ngiyakushintsha kancane lokho. Ngithi ibandla likaJehova namabandla abantu. Amen. Isizathu sokuthi ngingasho ukuthi inkolo kungenxa yokuthi leli gama elithi inkolo kulesi sikhathi samanje lingase lidide. Kanti njengamanje na isikhathi esiningi sikhuluma ngamabandla. Ngoba bakhona abantu abasenkolweni kaJehova ngokwenkolo ngokusho kwabo. Kodwa abanamabandla angekho ngaphansi kwaJehova. Banenkolo kaJehova. Kodwa ibandla labo alikho ngaphansi kwenkolo kaJehova. Into eyenza ukuthi le ndaba le nkulumo ebikhulunywa umfundisi ngicapturishe ukuthi leli bandla ngokweminyaka liyakhasa. Kanti nangokukholwa kwabantu libandla elikhasayo. Uma likhasa kuyadinga ukuthi izinto esifundisayo zihlale kubalandeli baleli bandla. Ukuze ukuthi noma kubuza abantu ngalo bekwazi ukuthi bephendule. Esikhathini esingaphambili ngango-director emnyangweni kahulumeni. Ngenkathi ngiwu-director emnyangweni kahulumeni sasihambe siyolalela umongameli ukuthi uthini. Umongameli wayefike ngokubanzi ecace umhlahlandlela kahulumeni ukuthi in 3 years ivision yakhe uqonda ukuthi kube njani. Bese kuthi emva kwalokho kube nenkulumo kaNdunankulu. uNdunankulu bese enikeza umhlahlandlela ukuthi kule province engiyiphethe kulo 3 years sizohamba kanjani. Bese kuthi emva kwakhe bese kwane minister. Iminister bese inikeza umhlahlandlela ukuthi kule department engiyiphethe
ngizoqhubeka kanjani. Bese kuthi uma laba abantu bonke sebekhulumile bese kwi department yethu sihlangana nezikhulu ezinkulu njenga ama director general esesizokwenza lokho esikubiza kuthiwa i-strategic plan. I-strategic plan ke yona isizochaza ukuthi lezi zinto ekade isho iminister yethu, how do we implement them? Lesi strategic plan sona sithatha mhlawumbe sithathe 3 days. Sihlale imini yonke nobusuku bonke nemini yonke nokusingalali senza i-strategic plan. I-strategic plan ke into enkulu eniqala ngayo i-vision. Ukuthi kule department yethu i-vision yethu imi kanjani. Bese nichaza i-vision. Uma senichazile i-vision bese mhlawumbe kuza i-mission ukuthi i-mission yenu imi kanjani. Uma nawo senichazile bese ke kuza ke i-SWOT analysis yama branches ngama branches kwi department. Lapho esenizoba nayo yonke into senizobuka i-budget ukuthi i-budget yethu esinikiwe ingakanani. Le budget esinikiwe kophela isikhathi esingaka sisebenzise kanjani. And lapho kufanele kube nesikhathi ukuthi mhlambe in 3 months into ethize kufanele yenzekile, in 5 months into ethize yenzekile. And to implement leyo nto leyo kufanele ukuthi nina eningama directors monthly nibone i-progress yokuthi lento ene target ethize kulonyanga lena kwenzekeni. You have to report back ukuthi manje sengenze ukuthi uma kuthiwa in 3 years i-bucket system kufanele ibe iphelile la KwaZulu Natal. I-bucket system ke isho lama toilet lana ngamabhakede abekwa ngaphandle, ufika uyikhulule wona bese kufika imoto iwathatha. That is a bucket system. Kodwa manje kufanele ukuthi le bucket system iphele bese kuqhamuka ama toilet amahle asendlini. Kodwa uma umongameli thena noma ulokhuza iprima ithena la KwaZulu Natal kufanele i-bucket system iphele in 3 years. Kufanele ukuthi manje na i-department ne-department ibone ukuthi iyiphi i-role okufanele idlale eqedeni i-bucket system. Uma ke ilokhuza i-department sikuthole lokho bese ibuza ukuthi sizokwenza kanjani, how do we implement that. Kodwa into ebalekile kakhulu kufanele uqale nibone i-budget. Do we have i-budget yokwenza lento? Uma seniyazile ukuthi sinayo i-budget yokwenza lento, how do we start? Where do we start? Where do we move to? Ngonyaka ama ilokhuza isobe siqede kangakanani i-bucket system. Sobe sichithe kangakanani ama-bucket system, sakhe izindlu eyingaki noma sakhe ama-toilet amangaki. And yonke lento kufanele nilungise kwi-strategic plan yenu.
manje na-ke ngithi leli bandla ngifisa ukuba lihambe ngaleyo ndlela, libe ne-strategic planning yokuthi into ethize yenzeka kanjani, into ethize yenzeka kanjani. Ngenkathi ngithunga ukuthi angibuyisa abantu bonke endleleni kaJehova, kufanele ukuthi ngibone, nginikeze i-target yokuthi abantu indaba kaJehova sebeyayizwa kahle yini, ngoba ngafika nganikezwa imandate yami ithi buyisa abantu kuJehova, fundisa abantu umthetho kaJehova. That is my mandate. Kodwa ngase nginikezwa futhi ama-terms of reference. Kwathiwa uyokwenza lokho ngokuthi ufundise ngeinjumayelo kaBabamkhulu. That is the terms of reference. Uyokwenza lokho ngokuthi uthathe izihlabelelo, ubheke ukuthi uBabamkhulu ngenkathi ebuyisa abantu kuJehova wakwenza kanjani lokho, wathi. Those are terms of reference. Ubheke ukuthi eBhayibhelini kusukela kuMose kuze kufike kuYeshua laba abantu ababekhuluma ngoJehova bathini. Those are the terms of reference. And uma sengiyezwe lento yokuthi angibuyisa abantu kuJehova, is not something which would just simply be easy. Kuningi okufanele ngikwenze njengoba njena ngithe mangiyiqala le ndaba ngaqala ngathuba. Oqala abantu babengayi-understand nje lento, bethi ngiyahlubuka. Abanye ke babona ukuthi no akahlubuka, abanye bathi noma sebebonile bangithuka basho lokhu nalokho. Kodwa bonke abakushilo akusho lutho, because i-strategic plan ithi ngizokwedlula kanjani kulokho. Yikho kunalento kwi-strategic plan okuthiwa i-SWOT analysis yokuthi ngizokwedlula kanjani kulokho, ngoba i-vision yami ukuthi at the end abantu bonke bekholwe kuJehova. Amen. That is the vision engiyinikile ukuthi at the end abantu bonke bekholwe kuJehova, noma abangakholiwe kuJehova kodwa beyeke ngoba bengafuni, kodwa but i-understanding yabo kufanele be-understand ukuthi uma ufuna ukuya ezulwini kufanele ukuba ukholwe kuJehova, nokuthi uma-ke ufuna ukuya ezulwini bese kufanele ukuthi ukholwe kuJehova. Ukukholwa kuJehova ukwenze njani? Ukukholwa kuJehova ukwenze njani? Because the first thing okufanele eyazi umuntu ukuthi ukuze ngingene ezulwini kufanele ngikholwe kuJehova. That's why kune-emphasis yokuthi uJehova uyedwa, akakho umuntu, akakho omunye uNkulunkulu wabakhona ngaphambili, akekho futhi obakhona ngemuva, kodwa uJehova yedwa. Lokho ushona yena. And uthi uYeshua uJehova, imina ngedwa umsindisi. Ngamanye amazwi, uma ukholwa kuJehova, sindisa umuntu ngegama likaJehova, ngoba uyena yedwa umsindisi.
awukwazi ukuthi uqhamuke nomunye umsindisi yena yedwa. So zonke lezi zinto kufanele kube izinto ezihlala engqondweni zethu ukuthi uma ngifuna ukuya ezulwini mangikholwe kuJehova, and uma ngikholwa kuJehova, uJehova uyena yedwa owumsindisi wenyama yami, uyena yedwa owumsindisi womphefumulo wami. Manje ke umbuzo wesibili uthi bukholwa kanjani kuJehova? How do I know? How do I see ukuthi no ngikholwe kuJehova? Uma ngase uye kwamanye amabandla, there are so many ways ababethi bakholwe ngawo. Kulungile abantu ukuthi bengene esontweni befike bebanga umsindo bekhale benze yonke into bese bethi ngalokho bakholiwe. Abanye bengene esontweni behlabelele benze yonke into bese bethi bakholiwe. Abanye bengene esontweni bemotivate abantu bese bethi ukukholwa lokho. Ziningi izinto kumabandla abantu oyaye uyithole uma bethi bakholiwe. Abanye bakhetha umuntu bese bethi uNkulunkulu wabo, bese lo muntu lona bemdumisa bemenzela yonke into, bethatheke bebe baningi bese bethi ukukholwa lokho. Uma bekwazi ukuthi lo muntu omkhulu wabo bembize ngoNkulunkulu bese bemakhela yonke into, ecebe eyo yonke into, mhlawumbe ekwazi ukubasindisa uma bekholwa ukuthi uyakwazi ukubasindisa, ukukholwa lokho. Kodwa akukhona ukukholwa kwabantu, kwaJehova. Akukhona ukukholwa ebandleni likaJehova. Ngoba just as uJehova eyedwa, nokukholwa kuye kubodwa. Amen. Amen. Njengoba uJehova eyedwa, nokukholwa kuye kubodwa. Ake ngikhulume inkulumo eyakhulunywa ubaba mkhulu. Uthi nginifisela nonke manazethu ukuba ningabe nisona, ningabe nisawuphula umthetho kaJehova, ningabe nisawuphula umthetho kaJehova lo ebengininika wona kusukela nginibhabhatisile, ningabe nisavuma ukudidiswa. Ngicela ukuthi ngoba manje lento engilokhuzayo incane kanti amehlo amtuthimuzela baba. Elongise ufuna Efeso 24. Manje ukukholwa kuJehova kunye, and awukwazi ukuthi ube nokukholwa okuningi. Just as uJehova emunye, nokukholwa kuye kunye. Faka uLokhoza 24 ifont. Nokukholwa kuJehova kunye ngoba nebandla lakhe linye. Ukukholwa kuJehova ukugcina umthetho kaJehova. Amen. So uyakwazi ukuthi uzikale ukuthi
ngisakholiwe yini kuJehova? Uyakwazi ukuthi uyikhaya, ngoba uyakwazi ukuthi ngisawugcina yini umthetho kaJehova noma angisawugcini. Ngifunda le ndaba ke ekhulunywa ubaba mkhulu ngoba ngibona ibalekile kakhulu ukuthi niyazi. Ngangayifunda kodwa abantu njengoba ngila, I'm not preaching but I'm teaching. And as I am teaching, imfundiso zami zayizolo abanye abantu bebengekho la, because daily abantu baphenduka la. Napa nje abanye kade befika, abanye basiqhamuka ebuhleni, abanye kade bengamaKristu, abanye kade beyini baphenduka. And angikwazi ukuthi into engikhulume kwabanye abantu bese ngiyithatha ukuthi bonke abantu bayayazi. Ngoba asishumayeli, we are teaching. And uma ufundiswa noma imuphi umuntu omfundisa ukuthi ilanga liyadry, ilokuza umhlaba uyadraya, kufanele ufike nakusiphi student nesifika namhlanje usifundise lokho okade usifundisa khona ukuthi umhlaba uyadraya. Wonke umuntu ufanele azi ukuthi umhlaba uyadilaya. Uthi ke uShembe, ngifisela nonke amalaza ethu ukuba ningabe nisona, ningabe nisawuphula umthetho kaJehova lo ebengininika wona kusukela ngilibhabhatisile, ningabe nisavuma ukudidiswa. Lapho nginibizela khona abantu abami kuhle kakhulu. Uma ungase uye khona ngeke usavuma ukubuya. Anotshela inkosi ilanga uma isifikile ukuthi ngathi ize ingalibali ukuhlukanisa izindlela lapha siya khona. Kusho baba mkhulu uthi anoyitshela inkosi ubaba ilanga, inkosi eza ukuthi inikhumbuze ukuthi inihlukanisele izindlela zalapha siya khona. Noma kugcotshwa abafundisi nibafundise lokho. Yabo. Nibafundise, nibatshele izindlela. Njengoba umfundisi uNtuli kade entshela indlela nje. Umfundisi uNtuli besitshela indlela yokuthi uNkulunkulu yini umehluko phakathi kwamabandla abantu nebandla likaNkulunkulu. Yini uNkulunkulu masithi uNkulunkulu sikhuluma ngomuntu onjani? Yini umehluko woNkulunkulu owakhiwe noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba? Amen. Yini umehluko phakathi kwaNkulunkulu owakhiwe, ngoba khona oNkulunkulu abakhiwayo bese kwakhona uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. Wasinikeza izinto ezintathu ezehlukile zokuthi le characteristics ayikwazi ukuba komunye uNkulunkulu ngaphandle komdali wezulu nomhlaba. Ayikwazi. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba akathandazi. Uzothandaza kubani ngoba akakho umuntu ongaphezulu kwakho. Ukuthandaza kusho ukuchela. Uzothandaza kubani? uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba uyadala. Kodwa nje into enkulu kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba akafi. Uma nje usathi khona umuntu efa uthi uNkulunkulu uhlubukile, ngoba uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba akafi. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba akathandazi. Ikuphi kwesithathu?
Oh, wabona basazi. Akabona, yes, ukabona kodwa akabona kodwa nemoya emibi kayibona. Is not a characteristics uNkulunkulu yedwa kodwa kuthina uNkulunkulu akabona. uNkulunkulu is a spirit, but there are spirits which are not God. Agagana. But that's not very important. Kodwa nje into enkulu uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba one i-characteristics yakhe ongekho omunye umoya noma inyama engase yithi ukuthi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba akathandazi. Kodwa uNkulunkulu futhi uyispirit. Uma uthatha umuntu human being busuthi uNkulunkulu, then usunetha, because God is a spirit. And thina we are worshiping God the spirit, not God the human being. And ama-characteristics espirit amaningi. Kodwa ekaNkulunkulu whilst ama-characteristics ama-spirit kunezinto ezifana nekaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu i-characteristics yakhe ukuthi uyadala. Udala ngisho ama-spirits. Udala ngisho ama-spirits. So kufanele wazi ukuthi uma ukholwa kuNkulunkulu ukholwa kwispirit esikhulu ngendlela engakazi uyibona. Njengoba ngishilo ekufeni ukuthi abantwana bakwa-Israyeli kuthiwa babe baningi, izitha zabo zingangelokhuza zingangehlabathi zolwandle. Abantwana bakwa-Israyeli bewu-20,000 bathi uNkulunkulu nibaningi kakhulu. Uma ngabe ninqoba izitho nicabanga ukuthi ninqobe ngamandla enu. Wayesebaphunde baze bafika ku-300. Kuthe mase befike ku-300 wayesebanikeza icilongo. Wathi mase kuqhamuka impi-ke niyoshayela icilongo. Uma nilishayela icilongo bathi niyoshayela icilongo bese nimele nithi lena impi kaJehova noGidiyoni. Nangempela laba abantu ababebaningi ngendlela esimangaliso bagcina sebelwa bodwa beshayana bodwa. WayesoGidiyoni ecela ukuthi eke kumilanga lingashoni lesibashaya nje bebhubhisane lingahambi ilanga. Beshayana nje mini bebukana. uNkulunkulu walimisa ilanga langashona. And akakho uNkulunkulu ongamisa ilanga ngaphandle kwaJehova. Amen. Uthi-ke uShembe kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni bayolahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho lo okuyiwo okuthiwa angiwuvuselele. Bayogcoba bawuzibe kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abawuzibuyisa bazifake la phakathi kwenu. Uma ngabe usukhuluma namaNazaretha
ukuthi niyabona yini ukuthi ngidukile bayakuthuka abafuna ukutshela so manje wabatshela ukuthi lento eniyenzayo niyahlubuka bayakuthuka kodwa kusho ubabamkhulu washo long time ago wathi amaNazaretha azomhlubuka uNkulunkulu wathi bazoba nezithixo zabo eyingekho bazosikhonza namhlanje usubatshela ukuthi niyabona yini ukuthi izithixo lezi enikhonzayo bayathukuthela bantu bami ngithanda ukuthi namhlanje nginiyalele indlela eya emzini wengcwele engahambi ekwazini nasemqondeni womuntu uthi ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho ngathi yesabani usuku olwesabekayo mhla kufika umhla wokuphela ukukholwa kwalapha abantu abami ukugcina umthetho ukukholwa kwamaNazaretha kaNkulunkulu ukugcina umthetho amen uma ugcina umthetho awukwazi ukungazi ukuthi ngiyongena ezulwini noma cha awukwazi ngoba umthetho uyawazi umthetho kufanele ukuthi uthi inhliziyo yami ungayicabangi into ozothi mawuJehova engifica ngicabanga ebese ejabanga mlomo wami ungayikhulumi into ozothi mawuJehova efika engibona ngiyikhuluma bese uyajabha ngami zindlebe zami ungayilaleli into oyothi mawuJehova efika engithola ngilalela ebese uyajabha ngami mehlo ami ungayibuki into oyothi mawuJehova engithola ngiyibuka bese uyajabha ngami zandla zami ungayithinti into oyothi mawuJehova engibona ngiyithinta bese uyajabha ngami zinyawo zami ungayihambeli indawo oyothi mawuJehova engithola kuyo bese uyajabha ngami uqala ubheke izitho zomzimba wakho bese ubheka ukuthi lesi sitho somzimba wami njengoba nje namhlanje ziwu19 kuMarch kuyisabatha kule izinto engiyibekile iyiphi into oyenzile obuka ukuthi lento lena uma ngiyenzile uNkulunkulu uzojabha ngami why because ayikho into ongase uyenze uNkulunkulu engakuboni noma uyenze eksithekeni kodwa ayikho into eseksithekeni uNkulunkulu ayikho into eseksithekeni so lokho ukholwa kuphelele ngakho ke awukwazi ukuba ungabaze ukuthi ngizongena ezulwini noma ngeke ngene ezulwini ngoba uyayazi yonke into oyenzile engasikwenze ukuthi ungangene ezulwini uyayazi into oyicabangile bekungafanele ukuthi uyicabange uyibeke enhliziyweni yakho uyayazi ukuthi lento engicabangayo uNkulunkulu akayithandi
ngoba uyasithola isono, uyasithola isijeziso ngokucabanga into okungafanele ukuthi uyicabange. Yes. Uthi uYeshua konke kwathiwa ungaphili. Yes, wathi. Kodwa ukubuka nje umuntu wesifazane eshadile bese umkhanukela usuphingile naye. Awuzange waphinga naye. Kodwa ngokubuka nje umuntu wesifazane eshadile wasumkhanukela usuphingile naye. Usunesono sokuphinga. Ngisho ungazange waphinga. Uma nje uke wacabanga ukubulala umuntu noma ungambulalanga usumbulele. Uthi ubaba ilanga kunabantu abangaze ngasenza isono kodwa abangangeni ezulwini ngoba kuye kuthi uma ngabe sekufunwa inhliziyo yakhe utholakala ukuthi inhliziyo yakhe igcwele zonke izono engezange wenza so kodwa inhliziyo yakhe itholakala igcwele zonke izono bese kuthiwa lo muntu onakwazi umnyanzo unesono senhliziyo. So inhliziyo iyodwa kufanele ukuthi uyigade. Inhliziyo iyodwa kufanele ukuthi uyigade ngoba inhliziyo ezongenisa esifokweni. Umlomo wakho kufanele ugade. Umlomo wakho ungayikhulumi into ozothi uma uyikhuluma uJehova ekuzwa uyikhuluma bese uyajabha ngawe. Ungayifuni into ezojabhisa uNkulunkulu ngoba wena usuthena umuntu kaNkulunkulu, umuntu ongcwele. Ngisho izinto oyibukayo ungayibuki into ozothi uma uyibuka uJehova bese uyajabha ngawe. Mina nje sengayifundisa ukuthi anginasikhathi sokubuka wonke amafilimu, angizabuka amafilimu. Into nje sengi-channel engiyithanda u-179 ngoba u-179 ungifundisa zonke izinto practically. Awunazo izinto ezingama-fiction ezakhele. It's not meant to entertain, but it is meant to educate. Angizayifuni ifilimu entertainer noma ngaba ayinayo ilokhuza umkhuba noma into nje entertainayo. Anginaso isikhathi sokudlala ingqondo yami. Ngifuna ngaso sonke isikhathi ngifunde, not to be entertained. Ngakho-ke ungayibuki into ozothi uma uyibuka uJehova ejabhe ngawe. Ungayilaleli into ozothi uma uyilalela uJehova ejabhe ngawe. Kona abantu abajwayele ngibona intsha kakhulu kufike kube neingoma bese umuntu ubona efakele izinto emadlebeni. Sonke isikhathi uyakhuluma nomuntu akezwa ufakele izinto endlebeni kanti nje uyahamba nje lo muntu uyacula. Ulalele lento ecula ayisendlebeni yakhe. Mhlawumbe lamaculo owalalele akafuneki uNkulunkulu kodwa ngeke wena ubone kodwa ayinto enkulu kuye. Yikho ke ehlale efakele izinto endlebeni ewalalele. Ungayilaleli into ozothi uma uyilalele uNkulunkulu ejabhe ngawe. Ngawe
ungayiphathi into othi ngabe uyiphethe uNkulunkulu ejabe ngawe. Ungahambele endaweni othi mawuhambela kuyo uNkulunkulu ajabe ngawe, because we are here as the children of God. Njengoba silapha simvunulo kaJehova ovunula ngayo kumazulu onke unyaka umunye. Yabona, uNkulunkulu is very proud of us, but he cannot be proud of us masingayiphethe kahle. Akakwazi ukuba proud of us masingayiphethe kahle. Ngakho-ke ikhona ngithena kufanele ukuthi ama-principles okukholwa siwazi. Sazi ukuthi lento lena uNkulunkulu uyayithanda, lento lena uNkulunkulu akayithandi. Ngoba ekugcineni sifuna ungena ezulwini. Amen. Usho njalo uBabila. Uthi siluhele siyahamba sezulwini. Kodwa umehluko ukuthi asazi ukuthi njengoba sihleli njena ubani phakathi kwethu phambili. Kodwa iqiniso ukuthi sonke siyahamba sezulwini. But we do not know ukuthi ubani phakathi kwethu ophambili. Nalo ucabanga omunye hayi wena ophambili mina ngisemuva. Hayi wena ophambili mina ngisemuva. Kodwa khona siyahamba. Kodwa ngalokho ukukholwa ingilosi isifundisa into esimangaliso. Yathi ingilosi nina niyakwazi ukucela uNkulunkulu ukuthi ningafi nibancane nize nife senibadala. Niyakwazi ukuthatha umshwarensi ukuthi ningafi nibancane. And I can assure you, just as you are able to count your blessings and name them one by one, at the same time, uma ungase uthathe umshwarensi ukuthi inkosi angingafi ngibe mncane angize ngibe ikhehla njengananga ubaba ungubani. That is going to happen. It's going to happen. Because okokuqala uzifundise ukuthi ugcine umthetho kaNkulunkulu. Uma ugcina umthetho kaNkulunkulu, you have got no reason to fear ukuthi uNkulunkulu ngiphilise. uNkulunkulu ebe forced ukuthi ekuphilise. Washo njalo Babila ngayikhuluma ngenkosi uHezekiya. Bathi inkosi uHezekiya yafica endaweni yayo abantu sebemhlubukile uNkulunkulu, yafike yabuyisa yonke into uNkulunkulu yenza njengoba senza lesithuba nje. Yawubuyisa umthetho kaNkulunkulu yenza konke, yathi abantu ababuyele uNkulunkulu, abantu babuyela uNkulunkulu. Kodwa uthi ubaba ilanga uHezekiya wayesephathwa ithumba. Thema sephethwe ithumba. Kwase kufika uIsaya umprofeti ethi uNkulunkulu uthanda ukutshela ukuthi leli thumbu leli lizobulala sizokufa. uHezekiya waguqa wathandaza wabheka odongeni wathi inkosi ngikwenzele lokhu nalokhu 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 nalokhu. Manje na ungavuma kanjani ukuthi ngife ngisemncane? When about 40 years or so. But zungangithatha nje ngibulawe ithumba nje kanjani ngikusebenzele kangaka. Uthi ubaba ilanga uHezekiya wakhuluma into uNkulunkulu oyaziyo ukuthi uyenzile.
wayesethi uNkulunkulu umprofeti Isaiah umbonile ini uHezekiya ukuthi ukhale kanjani ngenkathi umtshela ukuthi uzokufa. Wathi ke hamba umtshele ukuthi ngikuzwile umthandazo wakhe senginikeza 15 years ngaphezulu kweminyaka bezophila. Amen. Wahamba uHezekiya wamtshela uNombuso uHezekiya. Wahamba uIsaiah wayomtshela uHezekiya. Na ngempela uHezekiya yangambulala ithumba waphila eminye iminyaka yaze yaba 15 ngaphezulu ephila. Ithi ke ingilosi nani thathani umshwarensi wokuphila. Uthi lo mshwarensi ngokuphila unikele njalo ngenyanga unikelele ukuphila. Is it a heavy thing unikelele ukuphila? Ucabanga ukuthi uma ugcina umthetho kaNkuluNkulu bese unikelele ukuphila uzobulawa yini? Uzobulawa yini? Bayazi abantu ukuthi kade sifa kangakanani thina. Kodwa ingilosi yasicela ukuthi asicele uNkulunkulu ukuthi asingabe safa. Bakuthi njalo ngenyanga sife. Angisayiphatheki indaba eningi. Bese ingilosi asicela ukuthi noma abantu bebulawa yi-coronavirus thina kasingafi. Asicela ukuthi masingafi nje. Sisikhule. Sacela lokho. Kuze kube namhlanje nakuthule manje. Amen. Asifi. Asicele futhi ukuthi awuzuphela unyaka singafile. Amen. Hayi ukuthi lokhu ushawa uvalo lokufuhleni noNkulunkulu. Ushawa uvalo lokufuhleni noNkulunkulu, uNkulunkulu ekunikeza imvume yokuthi cela ukuthi uphile, uzophila. Wathi unkosazana ningacela kuphela ukuthi ningasheshe nife. Celani futhi ukuthi uma sekufika isikhathi sokufa ningayi ethuneni. Nithi manifa nivele niye ezulwini. Angithi vele sinuke ezulwini. Amen. Ucabanga ukuthi ungafika ukholwe unikezwe ithuba lokuthi cela ukuthi ungayithuneni ezulwini bese uthi ucelile ukholiwe bese uthi uma ufa uye ethuneni. Akwazi kwenzeka lokho. Akwazi kwenzeka lokho. Thixo omkhulu
Where you serve.
umthandi wenkoliswano. uJehova usifuna ukusibona sikholiswana, sifundisana ukukholwa. uJehova umthandi walokho ukukholwa. Ukukholwa kwenkolisana, ukukholwa kokufundisana, ukukholwa. Angizange ngibe ngisayiqeda indaba kaBabamkhulu ngoba ibalekile inde kodwa sengiyiqeda ngelinye ilanga ngoba sesoze sife sishumayela. Kodwa into engifisa niyazi ukuthi thina bandla lamanazareta kaNkulunkulu singamanazareta kaNkulunkulu bese kuba khona amanazareta akwaShembe. Amanazareta akwaShembe akafani namanazareta kaNkulunkulu. Amanazareta kaNkulunkulu akhonza uNkulunkulu kuphela. Amanazareta kaNkulunkulu asindiswa uNkulunkulu kuphela. Amanazareta kaNkulunkulu leli bandla likaNkulunkulu kuphela. Ubaba wasicela noma wasitshela ukuthi asilaphe kasibuye ezimfundisweni kaBabamkhulu efundisa ngoJehova. Leli bandla leli elikaJehova. Leli bandla leli lifundisa ngoJehova. uShembe usithumile, sithunywe uShembe ukuthi kasibuyise ibandla likaJehova. Ningadideki, asiwona ahlangene lutho namabandla amanazareta akwaShembe, kodwa thina singamanazareta kaNkulunkulu ngoba lokhu sibe amanazareta kaNkulunkulu asuki kukho. Noma ngaqhamuka umKristu ephilingane ekhulume ngoJesu, ekhulume ngani, ekhulume ngeTrinity nani, asinamsebenzi. Noma ngaqhamuka uNazareta lakwaShembe lisho lokhu nalokhu, asinamsebenzi. Kuphela sigxile kuphela kumenzi wezulu nomhlaba, lo owaletha lenkolo entabeni yaseSinayi. Lo uNkulunkulu-ke wamanazareta kaNkulunkulu. Inkosi kusilo enyusini. Asibheke enkosini. uNkulunkulu wasephambili, uNkulunkulu kaShembe, sibonga ukusimo sakho ngothando lwakho. Wena Nkosi usimemile ukuba size kule sizokudumisa. Sicela Shembe ukuba ukudumisa kwethu kwamukeleke ezulwini. Usifundise Nkosi indlela yokukholwa eqondile. Elakho Nkosi igama manje phathe. Amen.